Lolu hlelo ulwethulela ngezilokothe ezindle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku njalo ke ngolesibili sisuke sikhona sixoxa ngayo le ndaba nabangani bohlela abangani beshow umkhandlu waseThekwini suke khona iMayor kaMasipala weTheku uKhansela uCyril Xaba ohlelweni lwethu masisukume sakhe iTheku nonkosi asikubingelele emsakazweni uKhozi FM. Akubingelele sisimroza ngibingelele noSigameza ngabalaleli ke boKhozi FM masisukume sakhe iTheku. Thank you very much. Yebo nonkosi namhlanje mhlamba ke siqale nje la kunohlelo loxhaso phecelezi grant in aid olwalumenyezelwe phambilini uMasipala lapho ke nanikhuthaza khona inhlangano zomphakathi ukuthi zifake izicelo ungakumkhumbuza mhlamba umlaleli ngalolu hlelo. Yebo mfethu uhlelo loxhaso mali lusavulelekile kulabo abafisa ukuthola uxhaso kulonyaka mali esiphezukwawo 25-26 financial year njengoba ufakwe icalo kwavulwa ngomhla ka1 kuJune sifisa ukubakhumbuza abalaleli bakithi ukuthi kuyavalwa ngomhla ka30 kuJuly lolu hlelo lusiza inhlangano ezilemkhakha olandelayo ezimasiko nokungabeleka ezemidlalo izinkolisa ezinakekela futhi zifundisa abantwana ezokuthuthukisa umnotho ezenhlala kahle ezokuthuthukisa amakhono kanye nezinkolo esebenza nomphakathi wonkanye laba abafisa ukufaka icebo asisho ukuthi bangaya emahhovisini ekhasuzakala eseduzane bathole khona usizo noma bafake bathola ama forms okugcwalisa ukuthi bawagcwalise kwi-website yethu ekuthiwa www.durban.gov.za abanembuzo ke sebeyazi ukuthi bangashayela inamba ethi 031 322 2014 322 sibonga. Umsana kuvula umsakazo sihleli ke noloyo oyimeya yeTheku ukhansela la esinaye njalo ngolesibili uCyril wakaXaba sikukhuluma nje ngodaba esibuya kulolu daba oqeda ukukhuluma ngalo izolo bekade kunomhlangano wefull council lapho khona kwamukelwe khona isiphakamiso sokuhlela kabusha umnyango oqoqwa kaDoti noma imfucuza nokuhlanzeka nje eThekwini lonke jikelele ingabe yini inhloso yalokho? Yebo mfethu siphasiseke lokwaziwa ngokuthi turnaround strategy yaka cleansing and solid waste ukukhucula kwemfukuza nokuthuthwa kwendle so ukukhucula kwemfukuza noqoqokayo so lolu hlelo ke lugqugquzela ukuthi umnyango ukwazi lo obhekanayo lo msebenzi ukwazi ukuzimela uqoqela zona imali uziphathele wona amaroli uziphathele wona abasebenzi banganiki inkomo emkhandlini wonkana ngamanye bazimele bathi like a public entity nakuba ingezi kuba neboard eyimele kodwa izocisha yakhe njengeboard esimele laba bantu abaza ama board noma ama public entities kodwa ngeke izobe reporter kuMasipala ngoba phela uMasipala lophethe nobhekele indaba zomphakathi izampilo zonke nenhlaka zonke yasingabazi ukuthi ngokwenza njalo lo mnyango uzosebenza kangcono uqhubeke kuloko sesiqalile ukuhlanza idolobha lethu kuyajabulisa ukuthi abasebenzi bethu sebeqalile kumsebenzi ukukhuculula idolobha njengoba ke sonke sibona kukuhle kanjani khumbuza umphakathi sisimrozo ukuthi sophumelela ngoba sibambisene ungathi imoto iqeda ukudlula wena masukhipha uDoti ngoba izinto ezoqoqa lo Doti zodabule phinde ngcole futhi bheka nje ukuthi imoto idlula ngasikhatsini ukhipha uDoti ngaphambi kokuthi imoto idlule ukuze uDoti uqoqwe endaweni ehlala kuzona kuhlale kuclean sekukhona ukuba clean endaweni ehlala kuzona sisimroza kodwa kusophumelela ngoba abantu nabo bekuthanda ukuthi indawo bahlala kuzona ihlanzeke. Usakhuluma nje kanjalo kuye kuthi mangabe kuzofika ivakashi noma kuliphi ikhaya uthola ukuthi ukucleanwa kuhlanzwe igceke kuqoqwe kahle ukuze phela ivakashi zifikile endaweni ekahle nathi sizwile ukuthi kulempela sonto ezayo amaqembu amakhulukazi eAfrica Kaizer Chiefs ezempofana lapha ekhaya izobe ithole nephezulu nezinkakha zaseGhana iAsante Kotoko kuyiToyota Cup ingabe mhlamba amalungiselelo ahamba kanjani? Awushongo mlozi ukuthi izochopha nenkakala. Yebo sichophe nenkakala.
impela amalungiselelo mfethu ami ngomumo angithi ngibalaleli ebomsakazo lokho phambili nje lokhu nje bekade samukele laba bamashova bamabhayisikili umqhudelwano wabo kazolonke bekade lapha eThekwini besuka lapha ePietermaritzburg beza la eThekwini and behamba 106 kilometers and abanye ebekade belapha umqhudelwano kazolonke we-netball and manje ke sekuzothi ngomhla 26 njengoba lempela sonke sekuyona umbubuzane lapha eMosmabhida iKaizer Chiefs kanye neAsanta Kotoko siyabakhuthaza kabaleli bethu ukuthi baphume ngobuningi babo bazobona lo mdlalo ophakathi kweKaizer Chiefs kanye neAsanta Kotoko sizama nje ukuthi balethile yonke lemidlalo sibalethile zonke izinto zokungabeleka and ngoba sifukula umnotho lapha eThekwini laba bafikile bafike batshale nemali and bahlala emahhotela ethu ivuleke namathuba bekade ngezukuvuleka asibamsane ke nabo ke sibathande ke sibagcine bephephile ukuze baphinde bafike ngakusasa kuyabonakala ukuthi kuzobe kuusuku olumnandi kakhulu ngoba engathi nama legends impela Kaizer Chiefs neZulu Kingdom Football Legends bazobe betholene phezulu ngaphambi komdlalo kuthiwa ama-curtains raiser-ke labo kuzobe kushikisha ufuthi mfana ngithi sosobona nje khona ngalelo langa lelo ukuthi siyobona abantu bephethe imbulcation ukuthi ethethe lapho nali idona kaka namajakamba nonkosi siyabonga yeah kanti ke besithi lolu hlelo ulethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku nibhekisa kubani ngendaba embulcation hayi kuthiwa phela mthiyani nizoqala niqale nendulele nina yithi ama legends yes iZulu Kingdom Football Legends ne Kaizer Chiefs Legends bese ke kungena ke bafana ke sebegijima ke usho ukuthini kuyosiza nje kube khona sizofaka umbolo thina nje phela just in case